Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV. Another episode of Impahla Mntanami, Diaza Clothing. Bafethu senidumela. Umsebenzi bafethu kade abantu bebuza ukuthi ama-hoodie abuya nini. Sesivele sabuya nanamasweater ke. Akhona ama-hoodie bafethu wonke ama-sizes akhona, almost wonke ama-colors akhona. Mawufuna nje umsebenzi uzowuthola u-available. Yes. Makepisa akhona bafethu akusuka ama-sweater kuphela. Akhona nama-hoodie. Veza nje bafo. Ikhona nama-hoodie bethu. Hoodie nje nayo. Hoodie nje nalena. So this one is 500 rand, a hoodie, and then this one is 450. Hey maningi. Sweats. Khona no pink face. Yeah, veza nabo pink bakhona. Amakepisi akhona. Ayikho into engekho. 160 rand. Yini engekho vele kuningi. Ama-sweater 160 rand ama-cap. Hey. So guys, yeah, la ngama event khona sesobonakala mhlawumbe kwezinye indawo sizoyibona iDiaza Clothing izobe khona XY show vele sizodayisa bafethu niyazi ke kuyabanda manje and iwinter event izophela kodwa nje cela sithengeni na iDiaza TV ubonakala nje umlandeli weDiaza TV ubonakala ukuthi cha hayi yeah bonakala ngeskipa bonakala ngobuhle bomsebenzi weDiaza TV usukhona bafethu umsebenzi siyabonga kakhulu for support basicela ukuthi abafisa ukuthenga bafethu so afaka ama contact details nizotexta la number nizoyibona escreenini bese ke siyandelivela ngendlela esondelivela ngayo na Facebook guys ningakhohlwa because any information eningi nje isola Facebook so follow our page on Facebook Diaza TV mofika lapha nizothola yonke information number nokuthi uthola kanjani izinto konke nezithombe kukhona nje kuningi uzokubona. Elanga lomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Uyangitshelela Mntanami, another day, another banger, another hot one. Dr. M. Itswe riyadumela sinibingelele emakhaya bafethu niyazi iDiaza TV isibuyile kodwa vele besingayanga ndawo besilokusikhona siyabonga guys for your support. Thank you so much for your support guys. Siyabona ama subscribers ayakhuphuka siyabona umsebenzi uyakhula ama comments abantu bayakhomenta ama comment amabi ama comment amahle kodwa thina siyaphambili and nesikhuthaza futhi ukuthi sisebenze kakhulu. Siyabona nama order abantu baqalile baya order abantu bafethu uqhubeka nithenga impahla kuyabanda bafethu kuyabanda ama jersey ama sweater ama kepisi ama kotoyi kuningi bafethu saza kuveza nama sokisi nama gloves nama under nje bashilo nama vest yonke into everything yebo galo yebo bafethu singabe salanda kakhulu bathi isikhathi sedliwe yinja ukuze sekusho njalo yiphi nje sipho isikhathi sadliwa yinja vele ngempela Tjala show la comfort kodwa we've been running around guys yazi ukuthi lokhu kusile attend nje ama case lokhu kusile yabo mangithi lokhu kusile attend nizobona ngama episode nomoya sengifake neje sikuyabanda si attend nje ama case ukuthi angazi uJip ezodropa kuqala but emele kwazi noma kuthiwa kudropa leqala kumele nazi ukuthi we've been operating the whole day and we are doing that for you guys because siyabona ukuthi nathi pressure ningi abantu bafuna umsebenzi and ama email ayangena abafuna usizo abantu so sithini ke akwesi sacrifice nathi isikhathi sethu singene emgwaqeni sisiza abantu and especially for local we would like to apologize about not posting Monday Tuesday Tuesday, Wednesday, this day we didn't post anything. We will have to apologize about that. That's why right now we are killing ourselves. Trying to work very hard. Working hard. Yeah. Some work hard. Cristiano Ronaldo. Die hard. It's good. No pain no gain. Sunday kudlala ibengijima nenye indoda lapha ejim Sunday kudlala uCristiano Ronaldo noYamal ifinal. Awungeke. Uyibonke Mason. Ngibuka ngibengikhathele. Ngibonile ngizwile kuthiwa beshisa ilokhu njani wena ngo5-4 eSpain. But iSpain sinzima sinzima lapha ngeke kunzima kodwa bayenzi cishe bashaye yabona bekuzoba ihistory leya kube la game kuyaphela ngo5-5 bekuzoba nzima so ifinal kuzoba iPortugal neSpain ayingayithatha kancane Portugal uma final uYamal yogohliza leli cash ungayithathi kancane vusi yabona mfana kithi guys mina ngifuni ke ilanga uzabona phela niyadlala mina mfethu support iBarcelona neSpain ngiyazi ngiyambona vele
mina ke niyazi ukuthi mina iReal Madrid yazi lo bani ulona uthanda uMessi no uyamali mina nguRonaldo noMbappe bayazi lapho bangani bami lingitshela ukuthi Ronaldo noMbappe ngesonto bani ozowina nani futhi bafowethu lapho basengenela nizongitshela ukuthi uBrandon ulandela hayi bafanele ingayithathi kancane Portugal uzowina uRonaldo noma kuzowina uyamali ama-die hard akageja Ronaldo ukorile bedlala neGermany bangena kwi-final uyena obeka i-team kuma-final iGermany ungakhohlwa kusi-team encane naye sengisho beqala ukuyishaya kade babhaxa so neSpain ngasiphinda phela uRonaldo wakora igoli lokuthi beye kwi-final nje kwi-final uyamali ke spin doing the amazing things he's been doing amazing things. Yamal is doing amazing things but don't take ungayithathi iPortugal Rafinha ngiyababona Rafinha Rafinha seBrazil no ngithi ukhuluma eBarcelona most yabadlala abalapha kwiSpain laba abadlala kwiBarcelona akusho lutho lokho Vusi lungile uzani madoda anizeni madoda yazi bangisa uzani bafowethu uzani zochaza story cha yena ayikunankinga ibhola siyeke ngithi kunendoda engifike ngajima nayo leje mincisha ngibulala uzani bafowethu uzani bafowethu hamba kanjani kahle hamba kahle bafu ngiqhawula kanjani vele nami manje hamba kahle mfowethu hamba kahle sondela bafu ungena ngapha mfowethu ungena ngapha ukhululeke nje niyaphila bobhuti kuyaphileka uzawusho le ndoda ebigijimisa usinjani ndoda bengijima le imjita wase-Malawi igama lakhe mbani uJoseph igama lakhe hey la ndoda engibulele madoda ejimini ngicishe ngapho yazi mfethu labantu bangaphandle banamandla wevusa into engabathathi kancane those people have power angazi mina bathatha it's irrelevant into engikhuluma ngayo but those people are strong badla ukudla kunatural ngisho ngibulala la mjita ejimini but ke we not here for that gentleman bengifuna nani ukuthi ni relax nibe calm nibone ukuthi we are family siyabona nje nabo mfethu inkinga mhlawumbe nayilingana yabani sicishe sife manje cishe nayo sondela mfethu sondela buyi camera usondele kimi ubani lona ezengayela uBarbara man uBarbara uma shonisa noPaprika mawazi bashonisa umama sendlini manje ngizwisisi umuntu lo ngiyamthanda yabo manje ngithema ngithi lex esayidini ngithola ama message ukuthi hayi uthola omunye umuntu nyana lo muntu lokudala phela ngimenzela yonke into boza yami ngize ngambhayela neIphone boza yami mina ngihamba ngesigedlemba nje mangakubonisa yena ngimbambele iPhone angazi manje mangithi lex malobanyana ngithola i-message lapha ukhuluma noBoza la ukuthi hey phela indaba izolo kuhlangane kanjani kanti manje lapha uva igrand izinto mangithi ngiyabona ukuthi hayi kanti la ngiyadlelwa anistufuza samadoda istufuza papa kodwa ngiyasho leli gama ukuthi li character kuna something esake umashonisa noma ustufu ngoba usho ustufuza le yabona igama lithi Barbara ine character nya igama ubani wena mfethu mina imuponzo boza uponzo danke ponzo bafo kwamba kahle bhuti wami igama ubani wena mfethu igama uliyolo bafo uBarbara lona ngabe nguye uBarbara losikhuluma ngaye lo ngowakho nawe uyempela ukuthi mina ubafo ungifonele ngefoni kaBarbara okay hawu ngamanga so answer vele nje uthi halo standard sama lo Barbara wami yazi ngikhululeke kanjani mfethu ngamangala sengizwa nje ngebhesi bafo so ukuthi nje ubafo ukuthi ngingacishe ngathi uBarbara umoshe insizwa yangempela la ake kamphinda mthola umuntu ofana nalo lo mfethu yazi makangifonela kangibisanga mfethu ongibuzile nje ukuthi ngihlangane kanjani ngimchazele naye wayizwela ukuthi hayi ngishock thang yazi ukuthi mina indaba ukuthi uBarbara unomuntu Barbara ngazi ukuthi akanamuntu mina ngithole naye for 8 months ngaze ngenamuntu kumuntu ohlala nabazali bakhe engenamntwana so ubafuka bese kuyafuna siyafuna ifonela inamba yami ibona ama messages wami naye uBarbara ngixoxe and wabebona vele ukuthi hayi ngempela hayi kuyajolwa kuphathe kanjani ukuzwa ukuthi uBarbara udlala ngawe kahle ayi uyindoda yazi bafo ngihlezi ngikhala ngabafowethu laba babulala abantu besimami ngigcina sengicishe nje ngabavumela ukuthi yazi baneqiniso noma ku wrong nje mfethu yazi cishe avuma ukuthi hayi ba right hayi moya cishe wavuma ngcono ukuthi cishe akusiyo lonto leyo noma uma uthi cishe wavuma wenze kahle wangavuma yazi ngobani akusiyo wonke umuntu wesimama onjalo even noma kuthiwa banjalo they don't deserve to die noma kuthiwa umuntu owenzeni mfowethu akadeserve ukufa engenzanga lutho yebo bafo uyangibamba ngiyakuzwa bhuti hayi wona umoya wami uphukile uphukile awuzophola mfowethu ngiyothatha isikhathi nje ukuthi ngimthembe umuntu wesifazane empilweni yami if ngisezophinde ngimthembe iloyalty bese yasetshenzelwa phela mfowethu hayi yabona ilahleka ngobala
man ngithini vele mina mengithi umuntu mengenzanga lutho ukhethile inhliziyo yakho ne so ngifuna ukubisela kulesa statement ade ngisisho ukuthi umuntu akakudeserve ukufa noma kuthiwa wenzeni noma kuthiwa ukhethile. Yeah, I think something like that. So what I'm trying to say wena ukuthi wena bafo abantu nje abaningi benga noma kuthiwa umuntu kwenzani mfethu don't react. Noma kuthiwa umuntu ukuphatheka kanjani do not react. Noma kuthiwa we've been dating that person for 10 years wakulahla do not react. Awumshayi awumenzi nix do not react rather leave dog. Mokuthi kanjani ufuna ukumbulala uhambe ubulala ingane yabantu ngcono uyibulale wena okungcono. Angikupromote ukuyibulala but if ubona ngathi mhlawumbe wena usufuna ukubulala ingane yabantu ngcono uyicisha wena. Because umoshela ingane yabantu isikhathi la emhlabeni. Hayi ngoba nami bafo sengidecidile. Sondela bafo baleka kangaka. Hayi. Ngisamamele. Ngiyamshiya angazi ubafo uzosala yenzani na mina ngiyamshiya. Ngiyabonga. But yena ubaba uke wambuza mhlawumbe after ubaba sefonile in mhlawumbe wambuza uthi mana ke wemama lana ngifonela umuntu kanje uthi nesandana kanje kwambuza mhlawumbe uvele nje uzoyiphendulela mesela. Ngiyacabanga ukuthi lokho uzoyiphendulela kona but mina into engiyenzile nje ubafo ngoba vele sabona ukuthi okay la senziwe ilimi. Angesisolwa nobafa asilone asinalo icala thina ubafa kanacala nama nginacala umuntu enecala ubaba so savela satisfied ukuthi no bafo awukubabhalele ke labantu balohlelo ngokuthi uyazi abantu balohlelo into angazi idubaza TV iduyaza TV namfethu wathi uzobhalela yona ke iduyaza TV ngathi abafo mina hayi ngalova ngalula ngangaye emsebenzini ngize ngikhona ukusizana nawe. So kahlahle nje wena namhlanje umuntu olovile emsebenzini. Umuntu olovile emsebenzini. Mfethu wena bafo sibhalele. Tshela mina uthe uma ufounder zonke lezi zinto lezi ukuthi uBabri uyakufebela nani ukuphatha kanjani wambuza noBabri noma uvele nje wafonela umjida. Ngivele ngiyamfonela umjida ngibengikwatile lelalanga mara ngiyakhumbula ngaphuma ngathi kungcono ngiyohlalela ngizishayile umoya manje mangiceda ukukhuluma nobafa ngitshe ya confirm ukuthi hayi ngiqinisa indaba leyiso so ngathi ethi ngiphume ngishayile ngomoya ngayobamba thunyana mara ngithe mangijika inhliziyo yami beyiphole kancane mara not kakhulu le ayingisase khona manje kodwa mangicabanga izinto engimiyenzele zona boze yami so ngiyathemba ukuthi vele njengamanje akusafani nasekuqaleni kasento sando uyifounders kungcono manje sekungcono kancane so isinqumo sakho nje manje sesithini masiqeda la uBabri masefikelelana njengoba uzomfonela umbize isinqumo sakho sesithini because ngineshow ukuthi usekukhona isincane isinqumo esosithathile ukuthi mina vele side uBabri ngizomiyeka iqhubeke nobafo or mina ngizocela uBafo ukuthi amiyeke uBabri mina ngiqhubeke noBabri because ngiyamthanda angazi isinqumo sakho sizothini. Inkingi ukuthi manje yena uBabri ngiyamthanda man yabona plus mina nginaye vele streetana kahle mara inkinga ibe la mangifind out ukuthi kanti ungenza into eso mara yena vele ngiyamthanda yena ayiso wish ukuthi ngamshiyi mara sesiyobona yena makafika kahle ukuthi kuyenzakalani ngoba mina ngimele le moment ukuthi afika azosichazela kahle ukuthi lento le ayenza la yini. Hayi mfethu ngiyanizwa bafethu ngiyanizwa. Hayi no uBabri sizomfonela and then yena ozoyikhulumela mayifika la ukuthi mina ngimele irespond yakhe kahle. Okay Musa awumthinte usitufuza sesitufuza isitufuza awumthinte singenza ingakana ni percent lapho vele kwi camera yethu khona sizozama ukuthi si 30 okay uthe mayifika 20 shut down okay shuthi sino 10% kodwa kungcono kwamadoda bese sithathele isinqumo ukuthi nina ni right. Hello Mutwaga. Hey tlapela ke nyaka re tlhakane re bolele ka something man. Ke na le surprise for wena. Really? Yeah, surprise epile. Okay. Ke ko phakeng. So after how many minutes cuz I'm gonna get out haba no. No, re go sendele location wena otle cause surprising ka se khone o ishia moye be ke tsamaya. Go tsena ke go fara foka wena. Hey, ke hulu ntwe. Okay. Vala. Ngicabanga ukuthi into izosisiza ukuthi sikhathe.
ukuze sizokwazi ukusave ibattery lethu singaze siluze episode ebalekile. So I think kuzomela isikhathi mina nawe sobe sambe siyocasha my brother so that mayifika la engaboni ukuthi nawe ukhona yabo. Oh yeah. Woza mama woza. Ijaphela. Woza mama. Ijaphela motho waka. Woza mama. Yeren baby wakhe. Hamba kanjani? Hamba kanjani right? Ayibona surprise yakhe. Hello. Shabana. Ngakisho. Are you okay? Yeah, kisho. Hawu baba mawungiboni mina. Mina ungiboni. Hi mangayi. Hello. Shab. Okay. Yara thomere dile ka tabe pelo. Usabona njani? Shab. Yabona ngimakancane kodwa indaba dinga mina. Alright. Ubafuna uyangichazela sikisi ukuphapha igama lami ngovusi ngibuye ku-Desert TV kune vlog esiyenzayo abantu abathandanayo bahamba bothunda wonye ubafushile ukuthi namhlanje Friday niyaphuma neSomewhere khona le niyakhona so wasibiza so ngoba ngilana ubafu besichazela la ukuthi nina 2 years 1 year and 1 year and a half nithandana and uyakuthanda into uyimesele ngawe and ufuna ukwazi nje kuphela ukuthi ngabe nawe uyamthanda yini uyimesele yini ngaye. Yeah, ngiyamthanda a lot. I love you babe. Awudlali ngaye. Ngimchitheli. Angikuchitheli. Wehla Wena ungithitheli. Angikuchitheli baby. Uyazi every day. Wena ungithitheli. No, it's fine. Okay, it's fine. Ulungile bafo. It's fine. Mama, because ngenxa yesikhathi nanokuthi Kanti wenzakalani? What's going on? akho lutho ufuna ukwazi ukuthi akamthiselini ukuze ekwazi Manje why what's going on baby? uyamthisela yini? Okay, ngicela ukunika surprise bese siyahamba ne. Surprise. Yes. Okay. Bafo uzokazi ufuna umvala amehlo noma? Uthi ngimvala amehlo. Okay, ngicela ubhekele mama. Okay. Then bafo umvala amehlo. Bafo. Ngiyaphuthuma. I wonder. Hey, uhappy ne? Umuntu obhabhli vele. What? Umuntu obhabhli vele. Kanti why kuwe ongivala amehlo? Akusimi uvala indoda yakhe amehlo. Awuyizwa nezandla. Hey. What's going on? Did you buy me a car? Yeah, uthengele imoto, something like that. I can't wait. Ngizwe igama lemonto. Woza ngapha, woza monto. Manana. Okay beza bengebhokisi. What's going on? No, le surprise. Wena ngithi awufiki loyal partner wena awufiki. What's going on? What's going on? This is what is going on. Buza what's going on. What's going on? This is what is going on, mama. What's going on? This is going on. Ubuza What's going on? I This don't is going understand. on. Yes, understand. Babe, what's going on? Mathalusa. Baby, emakhanya. Baby, mpoto rudira la. Go butsheng. Ubani lo? Wethu. Wamfebela. Ubani lona? Ubutshisa wena. Udiyala yena khani. Khanu yena mo. Hawu, butshana. Ke mamuthu, awumtsebi. Be like a present, like a surprise yona ni. Wena awumtsebi umthu wena. Na ko mtsebi. Awumtsebi. Bafo ngayikhuluma nawe lapho nakuthoba kuthipha. Nangu 8 months wonke. Awusangazi. Uyabo? Mina ke mtsebi. 8 months awungazi. Nakho man. Baby, ke tsaba wena. Papa tlola maka. Ke tsaba wena mos. Thalusa tabatse. Ake mtsebi motho. So okay, yabothi unamanga inini uba nje ukuthi uyafeba kodwa lokho umtsibi yini ungavuma uxolise lapho uxolise. No, angimazi musake mtsebi. Bafo nina how long nindawonye? 8 months. 8 months. Kamera. Akiri kinyaka batho ba bona. Kamera, why le tisha di kamera? Nyaka re ba bona re dira Ke nna mama. Na ngolo tikha. Why le tisha di kamera? Kina ke Desert TV. So why u tisha di kamera? batho ba bona re dira eng. Wena o jwang. For yini? Re ba For bona. yini? Banna ba bang ba Wena khona nna le kana ba shwabe ba yona. Bahle ba bone gore o se charge. Tamele ba tsebe. Yeah. Nna ke motsebi mo somo. Why usi Yazi bafo. Uzobona ukuthi ngempela tjatjara. Ngoba uzwane nomfethu ne. Wahlangana nami. Kube hlise be honest kimi ukuthi nginomuntu. Abe ngizothi at least. Hayi na kimi uthaka namuntu. Ke ra ke motsebi. Ke motsebi. Uyangikwatisa maqeda nawe uyakwata manje ngiyenzeni mina Ake motsebi angokazi. Okay, mongangazi okay i-message yami engikusendele yona that day. Azangifonele phone yakho uyithole phi? Mazi. Inamba yami ngene kanjani efonini yakho? Angikwazi, I don't know you. Okay, wena mongafuna uvula ifoni yakho yami ngayivula. Umazi. Bona. Cela uvule ifoni yakho. Couple switching phone. Or ufuna ukubona nama videos into besizenza. Danko. South Africa yonke ibona. Amafonini, ngicela amafonini. Ke masipa fela. Vula ifoni yakho ivule. Ngivulile. Ukona unye kokula. Ungawashaya impahla lapha kuyilokhu njani? ngenze yona. Asikho isidingo sokuthi lo msebenzi.
No, it's fine. It's fine. Niyenzani ngefoni yakho? Angithi awungazi. Awungazi ngitsho. Nifuna amakhadi fuza kuna next. Awungazi. Ngena. Angimazi Una next. Una silo. Okay bafo kulungile yabo unjani uStabone uphika ngisho into ikhona. Sini isinqumo sakho mtshele ke wona. Hayi mina ngiyamyeka. Mina nginombuzo wodwa ngifuna ukumbuza wona sister. Barbara angitshele. Okay. Bengizocisha ngathi baby yazi. Sorry, X. Angitshele. X. Yini? Yahlupheka. Ayisifebe lesi. Hayi. Yini? Ukasimpita sifebe ne? Ukasimpita sifebe. Uyise. Ya ibile kuyamtseba kawutseba. Yes. Kubona Uyise. isifebe. Uyiso. Uyiso. Ya. Nakuyishiya ntwe. Asicedeni. Wena ke bushuru wayekuchithela wena. Wayesa kubushuru wayekuchithela. Unchitelela yini? Wena kurate. Akunadaba. Umrano rata. Akunadaba. Lini nakusawurata. Wena nalintwelo ringwena, awuphiyona wena. Wathi wena uthi Wathoma ukulala kuli camera akutsi. ukatisha di camera wena unyokotheke bathi unyokotheke bathi na awuthi uri kenyani wena uthi uri kenyani na uphikisho kenyaka wena akubuthi unyokorike babuthi Ubutshani na osambutsha uthoma lo. Kani wena usambutsha masipa wena imasipa lo jodi yakho Eba tu. So wenzani khona wena uthi leli camera kunche bathongani lale kunche bathongani joje lokhondo bayile kani lena lesikhafisha lena When you might think when embarrass Tina, you are embarrassing yourself. You are embarrassing yourself. Let me tell you. Mamela. Oh. Cameras one you don't even Mamela. Even give me money. You don't even What's on usfebe? Shut up wena. Shut up kitawuklapa wena. You don't even sex me well, bra. You don't even wena orobala lena wena. Para que robala. South Africa ga ufela hlotsi ba ke a robala. Bila ke robetse ke feditse ga wena. This stop sauce ya ba. Stop sauce ko number 3 stove. Number 3 stove wena ska tonjwetsa. Wena ska tonjwetsa wena wena wa tseba wena mo di holding o tsere main hold wena o tsere main hold wena ska tonjwetsa o re ntotsa runa di dinyane ga re ke wena o limetseng ska tonjwetsa wena. Ngitsona tsodi tsipana. Vela usikantwara. That's what ben shake again. Amar pega. Mamela mina ngizokutshela. Mamela sisi yabona mina ngizokutshela mina umfana omXhosa mina ngizokutshela yabona after yi angeke uphinde uthole surprise efana nale nake birthday yakho uphinde uthole ya nijwayele umuthi nisilwisa kanti hlangane nabo ngondo wena wathanya wena bawuloya mana ya tsama ufebe ka yona ibile ubhizi ka yona I wonder student usikando mpotsa masepa wena and ngicabanga ngiyotesta kusasa sala ngusifebe allowance taka difella ko wena mpya allowance ya usaw ufake imali ya allowance apartment ka lebaka la ko sikando mpotsa masepa wena anibele so ate bling I can make you disappear wena disappear wena usifebe disappear wena usifebe urobalele wakhekolo wena utisheni camera liko bontsha masepa wena wena urobalele wakhekolo bula phone ke di bone ibile ke dirile le screenshot ka phone ya ska mpotsa masepa so obathandi laba ne obathanda so bathandi what you want look ashi dilo tsa mabana look ngiyabona urobalele wakhekolo wena ska Rosalang basimani bomzansi bayawubona never uthole umuntu wena you will remain a snack for the rest of your life. Something not even if kaba snack now I'm self-employed, I'm an independent person. It was just sex, let me tell you. Mara you didn't even qualify because you are a 2 minutes man. Oh my nigga ntoyibulelanga yiyo watsho likosha enka uralukela wena ibile uthuntsho bawusata wena ka re wena wamaloba I've been dating you for 8 months nyana ke re ke nyoko phutha akubona uri ditshila jwang ibile iba litshila mothoki ke aba tlhapisha batho baki angushisha why
Ke batla le bone Why? Why? Re a kopela. Why? Just Why? re a kopela. Apelo no ska tong hafisha. No, ke hafisha. For eng? For eng? Bolela le nna ka eng? a khafisha O bolela le ke hafa eng? Le tshwantse le ana le sande o re nna ke nna bless ya mosadi king. Ke a le blessa le nna. Ke a le blessa. we are blesser Ke a tla the cartel Sugar mama. I went hello hello we are Ke a blesser tla ka bank statement. Sini ufika ukhathele akusitshela wena akusitshela wena Sendela ngiyona wena. oh that means bana ba ka fela ba hlapha wena jona bana ba sa hlaping wena o jona bana ba sa hlaping Kare if ile abona re ka le heta le palla ko re le ana yazi ngombe introduce ke re di kumule kumule di tsa ka mpotsa masepa Hayi kahleke. a di kumule tsamayang ngwa tsamayang tsamayang le la bisha ke di chele futsang ke re futsang le ska dong hafisha lena le ska dong hafisha se asile na banna lena asile na banna lo tsakere Sebenza mphendula. Sebenza mphendula. ale banna Lalela phela. o ka se tishetsa motho wa o Listen sapata phela. Ingakila. Okay, oh. Ayikho amaphilisi akhe. Awumancane yini asakhona ukukhuluma nawe usuyasakala la ekhaya. letela Awumancane. lena Ngeke usitshele phela ethi le camera. ke le file permission ya utanga sepa ngoba ummemeza amasipala wasi. ke le file masepa permission na Ex yakho lebhizi. Ngeke sizwe ngawe ke le sisiwami. file permission ya re shoot na ska mpotsa masepa lena letlalang mo All right? Are you okay? mosadi a o tokomela a o direla lo ka moka o complain wena o complain Nganguzwa my sister vethu anguzwa. Nama nguzo I'm sithi. saying, Uthi when a lady- no khuluma nobani. Uyaphi? Where are you going? Chris, take us home thina siyakuzwa ke wena. Ekhaya.